Manje ke incwadi engcwele ithi idalwa njengoba ngikhuluma nje zenza lento azikakayeki Kuthiwa zilokhu ziyigumulile imiqhele yazo yegolide ziyibeke phansi. Zithi you are worthy of the praise. Kuthiwa isihlalo siyalo zimbane. Hey, Johan wayibona imhlola. Kuthiwa siyayaluza imbane. Umhlaba uyisenabelo. Kuthiwa lapho alula khona izinyawo zakhe. Izulu kuthiwa liyisihlalo. Who can be compared? Who can be compared? Wa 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 wabamba izinkanyezi ukuba zingawo, wamisa ilanga. Oh, wasekela izintaba. Wathi makube khona izitshalo, kwaphuma lonke uhlobo. Who can be compared to this God? Manje ingakho uma ekhuluma no-Israel athi can you picture me in mind without reducing me? Uthi ngiyilo uNkulunkulu enguwuye. Oh, ngiphinda le. Uthi lo nkulunkulu enguyena uthi my desire ukuthi ungithathe nginjalo Israel ungifake engqondweni yakho as big as huge as I am. Manje inkinga ukuthi nina nifuna ukungehlisa. Uyayimagina yini imihlola ongayenza ngimkhulu njalo? Zithi idalwa ukubongwa kungokwakho, inkazimulo ingeyakho. Thiwa ibhoza ihleli esihlalweni, akukho mthandazo, akukho lutho, ihleli nje. Manje ke you should work on yourself so that uzokhuphukela ezingeni elithe thuthu. Ayikho into oyidingayo ukuze umbone efanele ukubongwa. Ubongwa ngokuhleli esihlalweni. Idalwa zithi you are worth ngobuhleli. Ukusukuma nokungasukumi asisahlangene okwakho. Manje ke uNkulunkulu ubuthembile ubuNkulunkulu bakhe. Yengakho uma ethi kuIsrayeli athi forget about the old. Yeah, uthi mina wavula izilwandle, mina waveza umhlabathi owomileyo, mina wayenza indonga zamanzi, mina wahlephula amasondo ezinqola zabaseGibhithe. Usethi kodwa ke khohlwane engakwenza. Uthi yekane ngakwenza, nithathe ubuNkulunkulu bami. Uthi into engiyithembile ukuthi iyonifukula noma indlela inzima lobuNkulunkulu bami. Uthi ngimkhulu, awu bafowethu, ngimkhulu nokwenza. Ukwenza kuyisempuli ubuNkulunkulu bami bukhulu. Uthi ke forget about the old. Awu madoda, uthi khohlwani ke lokho engakwenza, ngoba lokho ngakwenze was just a sample, was just a piece nyana of who I am. Uthi ngeke uze ukubeke ngisho kuhafu walokhu mina engiyikho. So engakwenza will never sustain you. Yeah, into ezonibamba, into ezoba nani, into eyonifukula ilobu uNkulunkulu bami. Manje ke uma ungabuthatha lobu uNkulunkulu bami Israel ukufaka emqondweni, ho, awayisekho intambo yoma phambi kwakho. Yeah, akusenko inkinga eyoma phambi kwakho. So ke bafowethu ke le ministry yami ithi kunina ungemthathe yini? Ngixolise nje kunixina ngaloNkulunkulu, kodwa ngicabanga ukuthi kuzonisiza. Ungemthathe yini? ezichaza umfake ekhaya lakwakho? Ungemthathe yini umfake emsebenzini wakho? Ungemthathe yini umfake emshadweni wakho obhidlikayo? Umthathe njengoba enjalo, ungamkali ngezinto azenzile, because mukhulu. Oh bafowethu, mukhulu kunalokho. Who can be compared? Ngizobuza lo mbuzo, who can be compared? Who can be? Ubani inga umuntu yamuza uthini? Uthi ngiyangiqhathanisa, ningilinganise, ningifanise na ukube ukuba sifane, ukuba silingane. Ubani nimthembile? Ubani nimthembile? Oh, who can be compared? Awu, nesineke namhlanje. Who can be compared? Ubani, ubani? Who can be compared?